Mngani, mina nginesabi mina ngizolikhuluma iqiniso. Nangisho ukuthi ngithina ngisalwe nani mina. Ngizolikhuluma iqiniso. Kunomfana olana ogqoke ijezi eli-black, angazi ukuthi black and white noma black and navy blue. Nangisho ukuthi ngithini. Kodwa ula uthe unesifiso sokudubuza ungizwe. Nangisho ukuthi ngithini. Akayenze leyo nto siyibone. Ukuphi njengamanje? Akekho la. Kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyazi ukuthi unapha e-VIP ngoba ithikithi lakhona ulithengile. Nangisho ukuthi ngithini. Anginasabi. Kusebhani naye. Bengithi mina nje ngalimithi. Kodwa ke lokho akubikayo ukubika kahle. Ngenzela kubika ngayo kubalulekile ukuthi akubike. Ngoba vele sekuyi-threat. Kodwa sabi ngoba ingisho ngapha kumashona. Sondela, uthatha ubuso bakhe, sondela. Ngitshela ngathi mina ngizokhuluma iqiniso. Ngitshela ngathi ngizokhuluma iqiniso wena. Ngitshela ngathi ngizokhuluma iqiniso. Amaphoyisa be-involve ifanda. Singaqala la baba. Usisi nami ivideo ngiyibone ngakusasa. Sekwenzeke yonke into lapha eBhawu Stage. Ngihambe mina vele sengishaya la. Ngingazi ukuthi ngishayelana. Ukuthola kwami ukuthi kunecala kanje. Ngibone ivideo ekseni ngisendela umuntu okuphi osegoli ukuthi hayibo wena usuyinkabi usufuna ukudubula ungizwe. Okay, iqala la usisi mina ngiyamazi. Usisi siyazwana uPamela Masango. Ngale kumazi nini ngonyaka ondlule. Ukimazini kwami. Manje niyasana niyathandana? Noma umazi justice? Ngasho kanje siyathandana. Ngoba umuntu besikhuluma vele nokuthi ngize naye futhi lapho kulo mcimbi wangomgqibelo. Ngizande ekhaya kubo ngeza naye emcimbini. Ekuxabanini kwami naye bengime nentombazane ngasethendeni. Mangibe nentombazane sithi ufike uzongibuza ukuthi ubani lo. Ngiyamchazela ukuthi okay umuntu esikhuluma naye sikhuluma nge-event. Shuthi lo sisi loyo abona ukuthi ngathi imoya yaphakama. Aqale lapho angithuke bese athi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Athini kimi uPamela athi into engizoyenza mina ushuthi uqale ngamagama ukuthi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Emva lokho athi kunomuntu angazi gama ngalibiza yini. Artist khona artist usho ngathi bekuyi-ex yakhe. Ya noma ngalibiza igama le-artist kodwa nje. Ya khona artist bekathi ex yakhe so ikhona ithi izohamba naye. So ngaba nojabula ngaphakathi uthi okay ayisho ukuthi -1 problem uzohamba nomuntu. -1 problem. From lapho iqale lapho lo uphushana angibambe shuthi angiphushele ngasemaphoyiseni. Amaphoyisa yikho la mangithi evidweni amaphoyisa ilamlile lento ini. Uqale lapho amaphoyisa ilamula kwaba into engathi yathula. Ngiyabe ngitshela ukuthi mayethi ngizombona umuntu onjani ukhuluma ngendaba yaleyo artist ukuthi okay uzohamba nayo ahambe nayo ekhaya. Not knowing mangisuka lapho wangena lo umculi engimthandayo bengimzele vele emcimbini wadlala mayiphuma ngaye emva kwestage ngiyombona ngiyoshutha naye. Lo mculu loyo make ephuma ke bese ahambe ayongena emotweni kabani kaMacingwane ungizwe ehleli nophakela umthakathi. So efastereni ngikhulume mina no Macingwane ungizwe mculu ngithe uNtomdala ukhona ohleli ngale athi hayi khuleka ngeke yila khona ngene khona emotweni mina yangizwe sahlala phakathi ngafika ngayichaza ukuthi ngubani ngabatshethe ngimfana Shabalala ngisebenza endaweni ukuthi ngathatha ifoni yami ngithi ngifuna ukunginika phakela umthakathi ukuthi ashoot athi hayi indoda mina ngiqhamuka kwaNongoma awuveli manje unginike ifoni uthi ngishoot. So ngenze njani ka ifoni yami ngayigwema kodwa ngashutha nobani nomjolisi ephakathi kwayo imoto kaNgizwe Mchunu. Ngaphelanga nesikhathi bambiza ungizwe Mchunu ukuthi angene stage ayokhuluma sidilike sonke emotweni mina bese ngenze njani ngima emva kwestage ngami emva kwestage ngilinde bani ukuthi aqede ukukhuluma ngizoshutha nabo bobabili
uNgizwe Mthunu noPhakela Umthakathi. After bephuma stage bengibalinde ukuthi bazophuma stage umuntu engishuthe naye emumva uPhakela Umthakathi. Asikhathule nje afusha manje usisi njoba simbonile nami ngikhona eduzane ekhuphuka ekhuluma stage ubese kutshelileni ukuthi uyothina stage. Ukugqibela kwakhe stage mina ngimbonanga ngoba ngisamile lapho kuza abafana cisha abawu6 ngingabazi ukuthi ubambe ngitshela ama-bounce endawo i-protocol mawume ngale mumva nama-artist i-protocol into abayenza bayakubuza ukuthi ubani ufunani ngabachazela yonke into ukuthi ngisebenzaphi ngobani oyi-1 wabo washutha nelicense yami. So ba request o1 wangibuza usiphi isibhamu ngazibuza ukhuluma ngani ke manje. From lapho ba request ukusearch imoto engihamba ngayo bayi bawusearcha ngoba ubone ama video ama-spin aphumile lapha emuva oyi1 wabo abuze oyi1 wabo kuyo leyo crew athi uyamazi lo muntu ngapha uthi uyamazi kuyila khona la madoda la asuka athi okay shoot ngala babe ne argument ila asuka oyi1 basuka le crew yayo le ihamba iyoma shoot nabo ngizwe manje sami kanjalo asale ngilwisa ngaleso sikhathi kube khona omunye umuntu angimazi ngithi ndoda uyabuka la ngibanjwa kanje awulamuli uyabuka awulamuli shuthi ngibe shuthi namandla ukuthi ngimqhelise empahleni zami. So njengoba la police station zonza ukuthi akusilo nje iqiniso ngizokhuluma nje iqiniso elimsulwa ngizogonyuluka ngikhiphe nje yonke into ngikhulume nje iqiniso the way lingakhona and futhi ngiyakhuluma futhi ngiqeda ukufonela ubhuti lo opostayo and stuff ukuthi ngicela ukuthi adilize ngiyenza konke kusemandleni kwami njengamanje ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke ngiyayisola futhi I would do anything ngawuthatha nokuthatha umphefumulo wami ukuze ubone indlela engixolisa ngayo mama ngayenza leyo nto ngawuthatha umphefumulo wami ngiyacela manje ngiyaxolisa kakhulu ngiyazisola kakhulu futhi and yazi ngingenza noma yini yabona nje ngizomeka sure futhi ukuthi lento iyalunga ngizomeka sure ukuthi namhlanje silala yonke into ilungile I swear kuleko kuzoyilungisa yonke lento le ngizoyilungisa yonke ngizoyilungisa khona namhlanje umntanami Nkosi yami ngizokwenza njani umntanami umntanami ngiyacela ngizolungisa yonke into njengamanje sizolala yonke into i-right ngiyathembisa futhi nakho ngiyafunga ngiyagomela. Hayi yabo lezi zinto mzeni sazonibulalisa abafana bakithi ngiyabuka le video le yazi ngayibuka kaningi belo ngiyibona nje kukhulunywa ngayo ku Facebook kukhulunywa ngayo ngithi hayi yazi ngizohamba ngihlangane naye eyangomgqibelo eNewcastle Madadeni lade kunomcimbi khona kaMaskandi bafana bakithi chuzana abantu enithandana nabo uyabona ukube umacungane ungomunye umuntu or mhlawumbe kube ucabange ngenye indlela hayi lensizwa le ethandana lo sisi ibizoba nenkinga kakhulu. Usisi uvela ungena stage uthi nje kunomfana oplanela ukudubula la ulapha lo yamfana ugqoke so ungena stage la okukhombisa khona lo muntu unamanga akuhlaza cwele usubathukelani ke labantu obatshelayo ukuthi hayi fusegani kwani na phela mina ngenisabi usubathukelani if ngempela umuntu uyamthiphisa phela umuntu uma umluma indlebe umthiphisa sekunokukhuluma okutholile ongekho kuhle uyamdonsa ecela umtshedayo indoda njengamanje suka la ungamtshela ukuthi kunesimo esikanje uthi nje suka la njengamanje ngicela usuke nje njengamanje la uhambe suka njengamanje ngicela usuke la uhambe ngizokutshela usuhambile ukuthi waye ngitshela lento engitshela zama nje indlela yokuphuma manje wenze sure futhi ukuthi mawuphuma abekho abantu abanaka ukuthi uyaphuma uyabo so mhlambe ke update at the end of the day uzoshawa ke manje la kunetulo osukhandela ukuthi uyashawa la yenza indlela yokuphuma uhambe ubaleke uyabo so usisi wavela wangena futhi ngizothi uboshiwe anganoma iqiniso futhi ngempela bekumele ngoba the way akenze ngakhona umcekele phansi umjida uthi ungangena stage uthatha imic uthi utshela uqala umhlebezele mase uzotshela umuntu ukuthi kunomuntu oplan ukukubulala yizo macingwane ucishe wasuka
ilokhu kwakhe akabuye ebe nakho kodwa ubuye wayibamba wabona ukuthi ayikhona uyabo ngoba nanoma umuntu efuna ukukuthiphisa umuntu angeke engene estage ememeza never ever engene umuntu estage ethi kunomuntu okuplanela ukukubulala no uyabo nanomathi umuntu futhi usekuthipisile nawe ukuqala ubheke uthinta abantu ohamba nabo uthi madoda kunesimo esiso ayizama indlela yokuphuma ngoba ngathi akusekho mnandi yabona lo sisi lo yabona mfowethu la ukhona angwana ungasenyuka selani kodwa mfowethu qhela kule ntokazi le qhela nje kule ntombazane suka nje futhi suka ngempela ke futhi nje iphuma ngempela upheleke ngoba ngelinye ilanga iyokudayisa ebantwini abangakwazi ukubekezela iyokuthengisa ebantwini abangalithezi olumanzi kunabantu othi mawuthi uyamtshela into manje ethuphi bedile naye same time kanti wena lo nto le awuyazi wabona into eyenziwe uLosisi naye ifamily yakhe nje ayinimthathe mhlambe nimuse somewhere kuma counseling ngene yomcheka nanomqondo ngoba ikhona phela le video la ku Facebook ikhona phela le video la ku Facebook inqwaba nje uyangena usethuka nanabantu angenisabi phela mina angenisabi mina fusegani futhi but ubezothi phisa umacingwane waye sememeze ebantwini ke manje nanakubonakala kule nto ayikho bafowethu bakhethene abantu enithandana nabo yabona lamantombazane nihambe niwathathe emashibhini azonenzela phansi izingane zakwethu ngiyanitshela azonenzela phansi ngiyibonile nje ivideo bafise echaza yonke into ukuthi kahle kahle umuntu wami lo asiboni ngasolinye kanje wachaza umbuzo wami uthe nje why pho ekuthengisa ngalendlela le uyabona ukuthi lo muntu lona uyafisa ukubona ungekho emhlabeni ngicommente kanjalo ke kule video yana angazi noma ubafu uzoyibonani angazi kodwa noma kuyokwenzeka mhlawumbe efunda ama comment kodwa nje ngifise ngathi ngafika kweyami ukuthi uyabona yini ukuthi lo muntu ngelinye ilanga uyokubulalisa ngempela ngoba inhloso yakhe angazi nombe ukuthi umjita eboshwe nombe ukuthi umjita ethunya uphuthu angazi kodwa nje ukukhuluma khe vele kwasheshe kwabonakala ukuthi ayikho lento enomacingwane kusheshe kwamcacela futhi ukuthi hayi khona ayikho ke le ngoba uke waqala wathi ukusuka ilezi zinto zakhe ukuthi fusekise kwasana ethi yena ukufa akakusabe ngafa nokufa manje kodwa wabuye wabona ukuthi hayi khona uyabona lentokazi sithi khona fusegana ngenisabi nonke ila umacingwane abone khona ukuthi hayi khona ngathi kunebhaya yodwa ke manje ye network esithanda ukunyamalala ku sisters kodwa nje bafowethu anobabheka abantu enthandana nabo ayanobabheka ngempela yabona lento usolumeli lokhu uchaza mina yabona nje mina ngikwazi ukuchaza angikwazi mina ukuchaza akuzohamba ngichaza angikwazi mina ukuchaza yabona mase umuntu wami uchaza manje mina ubafu kunini echaza nkosami kumamidi uyachaza but ke ngizwe ngathi amaphoyisa ke ubafu vele wavula icala amaphoyisa asondela phambi kwakhe usisi ngoba ngathi nano sisi ubese busy sendela ubafu ama message exolisa the way akenze ngakhona kodwa ke ukube kuke kwasukuma nje abantu bakuba amacingwana bathi mkhombe lo muntu lo mkhombe umkhombe elimala umuntu kanti wena ayikho lento oyishoyo ubuzothini ingane yabantu isilimele wena kanti ubuyidlalela nibanga umjolo wenu nale mjolo ebangayo bakwethu abanye abafuna ukwaliwa yaliwa man yaliwa umuntu methi it's over man kuphelile hawu wena uyazi wena wazi ukuthi umuntu uphilile ngekho wahlangana naye naphila noma engahamba uzosala uphilana uke waphila nje ngekho yini ezokuhlula manje ukuthi uphile noma esehambile kanti into osuyizwile ngaka wena siyenza ukuthi ngempela ungafuni ukuhamba man madoda be careful labantu intombi semashibhini enthandana nazo zizonibiza uzuka zinithengisa abantu yabona wengane zakwethu lento efuna ukutrenda ngenkani bafowethu engathi isazobuya isilimazise noma isazolimazisa abanye abantu yabona lento eyenziwe yilo sisi lo efuna ukubulalisa nangu mfowethu ememeze ethi ufuna ukudubula ungizwe yazi le nto lena what if abantu bevele bemthelekele lo muntu bemgcobe bemlimaze bembulale ngoba manje sengizwe sekuthiwa uthi ubeyiqhuba icontent ubedlala yena lo muntu akaze yisho lo nto le yabona bafowethu mina mekuthiwa uboshiwe lo sisi ngeke ngize ngimdabukele mina ngoba uphaphile mfowethu phela impilo yomuntu lo abeyibeka engcupheni
ngenxa yokuphapha nje ukufuna ukutrenda sengaze kufa umuntu emahloni kimi yebo futhi anoyiqaphela izinto engiqhuba ngazo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Kunevideo letrenda kulapha enkundleni yokuxhumana yentombatane alebitwa ngokuthi Ngiphamela lesukume yaya estage, yafika estage yacamba amanga ngeboyfriend yayo, yatshela uNgizwe necrowd ukuthi iboyfriend yayo yethi ufuna kudubula Ngizwe, but makhuluma stage akasho ukuthi lo muntu akhuluma ngaye i-boyfriend yakhe, and bekaqamba amanga njena because ubona i-boyfriend yakhe kuleya events banayo Saturday, I think beyise-Pietermaritzburg ime nentombatane, then wabajelasa wabona ukuthi ngcono amcambele imanga lokathiwa nebantu i-crowd futhi egana ngisabi. And bantu bamangele because ngelo sekuvelile ukuthi the girl was actually lying about the guy, and abantu abaningi bayasho nje ukuthi why ngaqamba amanga afake impilo yalomfana engcupheni uma ngabe Ngizwe wende umende kabi kuloya mfana bekade uthini yalo uyaqolisa uyakhala uyatrend enkundleni yokuxhumana uthi ucabanga nokuthatha umphefumulo wakhe, and people are saying ukuthi wena njena udeserve ukuboshwa cause why ucambe amanga ngalomnye umntwana. Do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.